Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa ukuba sinikeze leli thuba ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje usuku-ke lwangolesine lolu. Siyagcina ukuthumela imiyalezo, siyagcina impela asizuthumela lutho. Kuleli sonto hayi angazi ngathi kuthumele nesinedolo. Angilalanga namhlanje, ngilale ngo-3:30 but abesangibuka ama-messages emaningi. Angazi ukuthi kwenzekeni. Kodwa-ke kwenzekile lokho kwenzekile ayingeke. Hayi cha, nibhalile-ke kuleli sonto. Noma ngasalalanga insuku ezimbili ngingalali. Hayi cha-ke kulungile, ngeke ngisho lutho-ke. Kuzobonakala-ke ngoba sibhizi ngale mpelasonto. Uma ngibhizi kakhulu ngoletha umyalezo ukuthi ningathumeli ngomsombuluko, ngoba kufanele ama-messages elinye iviki agibele phezu kwelinye iviki. So-ke nilindele ukuthi ngahle ngithi no messages on Monday. Angikakasho, kungenzeka ngisho. Kungenzeka ngisho zizoncipha iy'nsuku zokusebenza ngoba phela kona wodwa umsebenzi lo. Kufuneka ngibhekane, angithi njengamanje kule mpelasonto kuze othisha baka-Sunday school. Yebo, kakungithinti kangako, kodwa khona okungithintayo. Bese kuthi-ke vele iy'nkonzo engibhekene nazo zikhona zingilindile. Kanti nangu uJulayi usefikile. So ngiqalile mina nginamalungiselelo kaJulayi. Ngithandazile ngibuza i-theme kaJulayi inkosi singinikile. So-ke ngibhizi njengamanje ney'nkonzo zikaJulayi. So-ke umsebenzi mkhulu ngendlela emangalisayo. So kusho ukuthi-ke ukwenza kwenu kakhulu kuleli sonto ngahle kunenze ngesonto elizayo nivalwe. Kungenzeka nje nivalwe, angazi sizobona. Sobona-ke kusasa ekuseni kokugcinwa inkosi ukuthi nibhale nadinaphi nazo ukuthi usuku lokugcina. Kodwa nje kune-possibility yokuthi kuthiwe no more Monday. Mhlawumbe kungabi Monday, kuvele kube iviki lonke. Khona njalo uma ngithola ithutshana ngiwenze, uma ngithola ithutshana ngiwenze. Kunjalo nje, angithi ngingedwa, nina ningaphezu ka-10,000. So-ke kufanele siku-understand-eke lokho. Hhayi-ke bengidlula nje-ke sibheke enkonzweni yosuku. Yazi ukuthi khona into ekade ngagcina ukunitshena yona. Ngagcina ukunitshena ukuthi ngiyanithanda neso, ngiyanithanda ekhaya lezwi, ngiyanithanda entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Noma abanye benu bengihlupha nje ngama-emoji. Niyafuna nginihlebele? Ngiyanihlebela. Sekuseduze kakhulu ukuthi umuntu ofake i-emoji angabe sabuyela ekhaya lezwi. Uxolo luphele. Kahle hle uma nginibeka esithombeni, inkosi uJesu yathi ngingabe ngisambuyisela umuntu ofake i-emoji mina. Kodwa-ke ngakhala, ukhumbula noMose enxusela u-Israyeli, ngakhala nganxusa Nkosi. Ngicela ukubabekezelela abazoletha i-VN bedabuka bekhala. Kodwa sekuyakhona-ke ekuthenini bavele bavalwe. Uma usufake i-emoji usuphumile. Uma ufuna iy'nkonzo uzoyithola kubangani bakho. Qaphela-ke ngoba kungahle kwenzeke 1st of July. Ngahle kwenzeke 1st of July. 1st of July-ke ungesonto elizayo ngomhla ka-1. So kungenzeka ukuthi ozofaka i-emoji ngaleso sikhathi uphumile ekhaya lezwi, ngeke asabuya. Ilokho nje ngicela nikwazi. Qaphela. Lithi izwi lenkosi Jeremiah 48:10, uqale kusiwe umuntu wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Ukunganaki ukufaka i-emoji. Asilikhulume nje iqiniso, ukunganaki. Uma usuthatha ifoni yakho uyinike iy'ngane zifaka ama-emoji, ngoba kuzophuma wena ekhaya lezwi. Akulona ithoyizi ley'ngane leli, ukuhlala iy'nkonzo, ukuhlala izwi likaNkulunkulu, kushuthi awumhloniphi uNkulunkulu. Ifoni yakho ibisidlala iy'ngane, awumhloniphi uNkulunkulu. Hhayi, awumhloniphi nje. Kuyona ifoni yey'ngane le. Uma ukuthi iy'ngane zenza ama-homework, zenza yonke into ngefoni yakho, hamba othenga enye ozoyidedicate ibe ngekaNkulunkulu, hhayi le yey'ngane, ngoba uzolahlekelwa, uzophuma. It's just a warning. Uzophuma ungabe usaphindela. Ngake ngasho kwabe ngathi ngiyadlala. Ngathi ngcono ngingene nabantu ababili abathathu ezulwini uma ningafuni ukuya ezulwini. So ama-emojis azokwenza ugcine esihogweni.
So uma ngikukhipha ngiyakusiza ngoba usezuyifaka ndawo i-emoji. Lokho kuzokwenza ukuthi uyikholelwe ungene ezulwini. Thola nje umuntu ozokunika iy'nkonzo. Ngoba manje ukubakala khona kwakhe ekhalezi kuyakukhuba. Ufaka ama-emoji ungazi nokwazi. Yazi ayikho into engiphatha buhlungu abantu abashoyo. Angazi ngene kanjani. Ngicela ukubuya. Ubuya kanjani uma ungazi ngene kanjani? Ngoba kusho ukuthi uzoyiphinda futhi. Uzoyiphinda. Hayi-ke qaphela-ke uqale kusiwe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Uqale kusiwe nogodla inkemba yakhe egazini. Yilawo magama engiyoshiya nalabantu abaqhubeka befaka ama-emoji. Ukuthi sengathi isikhathi sabo sesiphelile. Sesiseduze kakhulu. Wafaka i-emoji, you are gone. Ngcono igroup ibe nabantu abawu-100 from 10,000 abangezufaka ama-emoji kunabantu abawu-10,000 lokhu ngisebenzana nama-emoji. Awumsebenzi onzima kabi. Ngawathathe kancane. Khona mayisethi umuntu ufuna ukubuya. Mayisethi ufuna ukubuya. Yabo ngixake kangaka nje ngitshela imfihlakalo. Ngixake kangaka nje abantu abafuna ukubuya angibabheki nje nokubabheka. Abantu abafuna ukubuya kuphela nje u2 kuya 3 days. Neviki lingaphela nje futhi ngingakubuyiselile ngoba ngixakekile. Wena udala inkinga wafaka i-emoji. Ayike seningizwile ukuthi ngithini ngama-emoji. Ngime kuphi? Mina kwathiwa ngabuyisela umuntu. Ngumusa wami ukuthi ngiyanibuyisela. So mawuqhubeka wena ufaka ama-emoji angazike. Ngoba uzokhala ukhale namangazi. Qaphela-ke. Asiyezwini lenkosi singakayi masithandaze. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanithanda nezwe. Ngiyanithanda noma ningihlupha nje ninje. Angilali indaba zenu kodwa ngiyanithanda. Kodwa nje kuzosebenza umthetho. Umthetho yena into ezobusa la. Wafaka i-emoji you are gone. Sekuseduzeke. Sithandaze. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa siyayithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Ngaleli thuba siyabonga, ngale nkonzo siyacela ukukhulume ngayo. Siyilalele, sizwe, sizilungise lapho kufanele sizilungise khona. Futhi sikulungele Nkosi ukuhlushwa okhuluma ngakho la. Siyacela-ke uNkulunkulu wethu egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. Yiba kanye nathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asiqhubekeni-ke Matthew chapter 5 verse 10. Ngikhumbuze ukuthi uma wenza uMathewu chapter 5 noMathewu chapter 6 noMathewu chapter 7 amathuba akho kungena ezulwini maningi makhulu. Ulenze nje lelizwi. Uyinike ithuba nje ufunde from verse 1 Mathewu chapter 5 uqede. Qale ku verse 1 chapter 6 uqede. Qale ku verse 1 chapter 7 uqede. Busuluphila lelizwi. Mina ngiyakutshela uzongena ugijima ezulwini. Asifunde ku verse 10 bese siqhubeka namavesi wona la. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe labo bantu. Verse 11. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Verse number 12. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Babazingela abapostoli. Babazingela abaprofeti. So indaba yokuzingelwa kahlehle into ekhona nje. Mawumuntu kaNkulunkulu uzozingela. Uthi uJesu ngelinye ilanga. Anibona bezwe. Yikho izwe linizonda. Izwe beliyokuthanda okwalo. So ngoba sibona bezwe bazosizonda. Uzozondwa ihlobo zakho. Uzondwe igazi lakho, abantu ozalwa nabo. Akubona kahlehle. Umoya okubona lokuzonda ngobone yabashisa ilangabi lomlilo. Qaphelani-ke bafowethu. Qaphelani. Qaphelani. Wazi ufunda izwi
u-understand mawuzondwa ingane yakho. Understand mayikuhlukumeza ukuthi ngoba ikhona idemoni elikuyona leli kuhlukumezayo. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ingane, beqamba amanga ngenxa yami. Ngifisa ke sibuyele lapha sibone ukuhlangana kwaleli verse no 1 Peter chapter 4 uverse 14. Uthi uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe. Ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ukuthukwa ngenxa kaKristu kwenza umoya ongcwele ahlale kuwena. Ukuthukwa nje ngenxa kaKristu. Manje abantu abayazi lento. Ayazi abaqondi. Bakukhulume bakusho. Kanti ngesathi bakusho umoya ongcwele uhlala kuwena. Mhlawumbe ubungenayo nomoya ongcwele, ubustruglisha nje Nkosi yami, uvuka ezonweni, uthandaza ukhale kuNkulunkulu, kwavela loyana wakuzonda wakuthuka ngenxa yokukholwa kwakho, wafika umoya ongcwele wahlala. Yazi wahlala. So musukumxosha ke sefikile. uNkulunkulu useduze nabo bonke abanhliziyo ziphukileyo. Musumxosha ke ufuna ukuphindisa. Khona abantu abakhonza ukuphindisa. Ngesikhathi uphindisa uyasuka ke kuwe useyahamba ke. Ngoba yena uhlala phezulu nakuloyo nenhliziyo edabukileyo. I hope ngizosheshe ngilithole lelizwi. Ngiyacabanga ukuthi Isaiah 57 angazi mhlawumbe ngizosheshe ngilithole. Ngiyalithanda leli verse ngoba lisitshela ukuthi uNkulunkulu uhlalaphi. Abantu abaningi abamazi uNkulunkulu uhlalaphi. Yazi abamazi. Isaiah 57 verse 15. Awumlalela uNkulunkulu uthi uhlalaphi. Ngokuba usho kanje ophakemeyo nophezulu. Ohlala kuze kube phakade ogama lakhe lingongcwele uthi ngihlala endaweni ephakemeyo nengcwele. Kepha nakuyo nomoya othotshoziweyo nothobekileyo ukuvuselela umoya wabathobekileyo nokuphilisa inhliziyo zabathotshoziweyo. So uNkulunkulu uhlala endaweni eziwu2. Ziwu2 nje indawo ahlala kuzona. Uhlala endaweni ephakeme nephezulu kuze kube phakade. Abesehlala nakumuntu onomoya othotshoziweyo. Ngamanye amagama into esifunda la njokuthiwa uma nithukwa ngenxa yegama lami umoya wenkazimulo uhlezi kunina. So uma umuntu ekuthuka uletha umoya kaNkulunkulu kuwe. Uma ukhala ulimele uphukile emphefumulweni uNkulunkulu usondela kuwena. So kusho ukuthi wena mawumhlukumezi uhlukumeza abantu uyisilwe uthuka. Abanye bayasetshenzelwa sebashintshe kaningi abantu abasebenzayo bashintshe kaningi engathi ama-underwear. Ngonyaka kodwa yabona onyaka uqaliwe nje mhlawumbe sebashintshe bathathu abahlali kuyaxatshana. Ngesikhathi uxabana nomuntu uNkulunkulu yasuka kuwe uya kuloya muntu ngoba phela uthe uhlala endaweni ephakemeyo nakuye onenhliziyo nakuyo nomoya othotshoziweyo ukuphilisa inhliziyo ezithotshoziweyo. So uma uhlukumeza umuntu umnika uNkulunkulu ngqo. Uma uphatha kabi umuntu umnika uNkulunkulu ngqo. I'm worried ngalento ekhulunywayo, angiyazi, angifuni futhi ukuyingena. Khona omunye ongithumelele lezi zinto, ngiyacela ningangithumeleli izinto ezingaphathelene nekhaya lezwe. Ngiyacela nje ungithumelele lento ukuthi angazi abantu bokufika kuzoba njani kanjani. Angizifaki lezo zinto ekhaya lezwe. Asihambisi propaganda la. Whether kuyiqiniso noma kungamanga, ikhaya lezwe akuyona ivehicle, imoto yokuthutha indaba zezwe. Ngisho noma sekuthiwa ngenze example iCoke bafowethu yabulala ningayiphuzi kufika into ezosho njalo la ngeke mina ngifake leyo nto. Ngoba ngisebenzela iCoke ngisebenzela izulu. Ngaphandle ngitshelwe izulu athi uNkulunkulu utshela abantu ukuthi bangayiphuzi iCoke. Ngiyokusho ke lokho.
ngoba kuzobe kusho ukuthi mangizufaka VN yomunye umuntu engamazi umqamba amano nomkhuluma iqiniso. So ninganginiki lezi zinto. Akuyona igroup yokusabisa abantu. Wangikhuza ngesikhathi seCovid, yayisaqala iCovid. Lokhu kuvethwa nakho uthatha iVix, thatha lokhu, ugqume ngeVix kanjani zonke lezo zinto. Ngathi kwenza ngakhuzwa kwathiwa leli ikhaya lezwi leli. Akusilona lokuthutha izinto zakwa health noma ezokuthi umuntu agule kanjani. Asimthembeni kanti uNkulunkulu. So nizongixolela nje bafowethu, khona abantu abafuna ngihambise lezi zinto, angihambisi propaganda ngoba ngikwazi uma kuyiqiniso noma kulona ukuthi sekubula abantu abangaka kutholakale ini. Ngenza iphutha nje ngokudlule ngaveza amaphilisi khona labe kunephilisi khona elinama chips. Ngisazi ngathumelela abantu lokho kodwa kwenzeka iphutha sengikhohliwe. Kodwa nje lezo zinto ningazilethi kimi, ngiyacela ningazilethi kimi. Angizifake ekhaya lezo ngoba ngizazi uma liqiniso noma kulona angena umqhubi wamanga noma ngaba kona manga umqhubi wempi ngoba uqhuba impi. Khona abantu okuthiwa mhla 30 babuyiselwe emazweni abo. Buka nje kumanje khona abantu basemazweni angaphandle esinabo ku YouTube. Mhlawumbe uNkulunkulu wezokhulisa lo msebenzi ngibizwe ngihambe ngiyoshumayela. Ngizoshumayela kanjani ngoba bazofe bangishaya bathi uphuma eSouth Africa la sishaywe khona la sixoshwe khona bese ngenze njani mina. Ningangifaki into zepolitiki, ngiyacela ningangifaki nje. Angifuni ukungena lapho, angifuni ukuthuthana nalezi zinto. Mina ngiwunyawonhle kwashaba siphesha kwenciba. Mina ngikhuluma ngezwi likaNkulunkulu kuphela. Ngitshele ngezwi nalapho ngivikeleke kokuningi khona abathumela izinto ezingezona ezikaNkulunkulu over 3 minutes ngingazilaleli ngisho ukuzilalela. Ngoba vele ungithumelele nje ivideo engapheka 3 minutes. Noma bethi ikhuluma ngesihoko noma ikhuluma ngezulu ungangithumeleli ngoba angikwazi ukuyifaka ekhaya lezo. Nami anginaso isikhathi sokuyibuka ngilalele. Ngomusa kaNkulunkulu uMoya oNgcwele uyakhuluma nami, uyangitshela izinto okufanele ngizenze ongafanele ngizenze. Ngikholwa ukuthi wonke umuntu osekhaya lezo okhonza uNkulunkulu ngeqiniso uya-updatewa. Uzothatha ithini elithize uthi uyaphuza vele athi uMoya oNgcwele ungayiphuzi lento uyiyeke kanti ifaka upoison. Yindaba kufanele sesatshiswe njengabantu abangakholwa sinoMoya oNgcwele thina osilawulayo. Khona mangifile ngizoveza umunwe wenu ngoba ngizophumula ekhaya ezulwini. Uma ukuthi uNkulunkulu wayidala ukuthi ngizofa ngayo leyo nto, kulungile ngife ngiyekhaya. Yazi ukuthi ngiyekhaya. Abantu aba-understand ukuthi ukufa sekuthanda kanjani. Ukufa kuyinzuzo, sho njalo Paul, ukufa kuyinzuzo. Mangifa I'm gaining, ngiyekhaya ezulwini. Manje sesizovikana nokufa. Nginisiyekeni ekhaya lezo siyenze nje leyo nto. So ungayikhathazi nje uthuthumela wamsibanda ukuthi nayi message yabo ayikho ephuthumayo mayingelona izwi likaNkulunkulu. Ngiyabonga ngidlule lapho ukuthi uyabona manje lento isimosa isikhathi sisenkonzweni sibhizi sikhuluma into engenamsebenzi. Uthi ke uNkulunkulu kuverse 15 Isaiah 57 ngokuba usho kanje ophakamileyo nophezulu ohlala kuze kube phakade ogama lakhe lingongcwele uthi ngihlala endaweni ephakemeyo nengcwele. uNkulunkulu uhlala endaweni ephakemeyo nengcwele. Kepha nakuye onomoya othotshoziweyo nothobekileyo ukuvuselela umoya wabathobekileyo nokuphilisa izinhliziyo zabathotshoziweyo. So uNkulunkulu sengusho kaningi uyazi zonke inyembezi. Yikho ebhalile kwisambulo wathi osesule inyembezi. So uma uhlukumeza umuntu uzobhekana nolaka likaNkulunkulu. Uma ungumhlukunyezwa uzohlala kuNkulunkulu. Uthi uhlala kubantu abanjalo avuselela umoya wabo. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga kakhulu. Uyisimangaliso. Uyisimangaliso. Akabuki ukuthi unemali eningi, akabuki ukuthi ucebile, akabuki ukuthi unjani. Ufuna umesabe wenza intando yakhe kwasho uPetro. Wathi ezizweni zonke umesabayo wenza intando yakhe uyamukeleka kuye. Asiyeke ukuqwephana. Asiyeke ukucwasana. Ukucwasana kukuthina.
Asikaze sizwe abelungu bethi akuxoshwe amabhunu abuyele eHolland, akuxoshwe amaJalimane abuyele eJalimane. Akuxoshwe, asiyazi thina leyo nto. Khona thina siyabandlululana. Hayi kahleni bafowethu, asiyeke nje ukubandlululana. Umhlaba ungakwaJehova nokugcwala kwawo. Ubani wena ufuna ukuwulawula? Ubani ngempela? Ubani wena ufuna ukuwulawula? Asivumeni izono zethu sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Abantu abadayisa ama-drugs bazozishayela bahambe ngaphandle kokuxoshwa umuntu. Ngoba yena usho kanje, ophakamileyo nophezulu, ohlala kuze kube phakade, ogama lakhe lingongcwele, uthi ngihlala endaweni ephakemeyo nengcwele, kepha nakuyo nomoya othotshoziweyo nothobekileyo. Thobeka, uNkulunkulu uzohlala kuwena. Thobeka. Athi uJesu, fundani kimi ngimnene ngenhliziyo. Siyambonga uNkulunkulu. Ivangeli akasinikeze lona elingaphindisa okubi ngokubi. Ivangeli elithi asikhulekele izitha zethu. Ivangeli elithi uma isitha sakho silambile siphe sidle, masomile siphuzise. Nqobo okubi ngokuhle, akuhlabe ngempama kulesihlathi umnikeze esinye. Ileli ivangeli engilishumayelayo lokungaphindisa okubi ngokubi. Ukhonze uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uyena umphindiseli. So thina sihlala sisafe nje, sibalekela kuye, sikhosele kuye. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. So ngicela lokhu kwenza si-understande kakhulu uverse 11 and 12 uthi nibusisiwe enqabeni thuka, benizingela bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Sizoqhubeka ngokugcinwa inkosi. Babazingela abaprofeti abanandulelayo. Masiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyakubonga Nkosi, siyezwa ukuthi uyasinothisa, uyasivusa ukuthi Nkosi nabaprofeti esibandulelayo babazingela, babashaya, bababulala. So sinda kanjani thina ngoba sihamba indlela eyodwa? Nawe Nkosi bakuzingela singakafiki isikhathi wawuvela unyamalala uphume phakathi kwabo. Sesifikile, wavuma, washaywa, wafaka umqhele wameva ngenxa yami, ngenxa yezono zami. Walenga esiphambanweni, wakushiya uNkulunkulu wakhala ngenxa yezono zami. Ingakho ngikuthanda, ingakho Nkosi ngisondela kuwo ngalomzuzu, ingakho ngithi anginayo omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho, akekho omunye engamguqela. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakubonga ngendlela emangalisayo. Abantwana bakho bonke abalalele babusise. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, siyamdumisa. Ubaba uNzibande usiyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle, nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.